umkhuleko wesethembiso uthandazwa ngabantu abethembekile. Awukwazi ukwethembeka kuNkulunkulu ungakethembeki kuwe. Voicemail. Uma usazi ukuthi yonke into engishoyo vela ngiyenza amanga kuwe qala. Uma nje umbuso baba umsheke ukuthi kufikele late ngizomtshela ukuthi ngibanjwe itraffic. Angithi kusho phela qala ngazi inkinga yakhe itraffic. Inkinisa ngalo kimi. Awukwazi ukuthembeka kuNkulunkulu ungakethembeki kuwe. Imiscovenant. Uma usumukela uJesu ubungwene uzothola ngoba usuqale wethembeka wena kuwe. Ukuthi uNkulunkulu into ehlula mina ile. Okay, asengene kanje. Uphanduka uma usumukela uJesu uyiqonda lento ukuthi insindiso nokuphenduka izinto ezibili ezihlukene. Uphanduka kusho asikho futhi ukuphakamisa isandla. Phakamisa isandla utshengisa oshumayelayo ukuthi ngiyaresponda kwi-message. Kodwa ukuphanduka it's your own decision. Exodus 3 verse number 3 uyifunde. Lithi iBhayibheli uMoses wanquma enhlizweni yakhe. Wathi ake ngiphambuke. Wayeka indlela eyayisintando yakhe. Wayeka izimfeza zishuphila kwakhe. Wathola umfazi, wathola ingane, wathola iplate ngokwelusa lesizwe. Wayiyeka yonke lento emsiza. Wayentwele engayazi. Kuthombe kubihlala sisha singapheli. Asitshele iminyaka. Asitshele insuku. Hallelujah. Sikhona bazalwane. Lithi iBhayibheli mayikala nje phambuka uNkulunkulu wambona. Ngoba umuntu ophendukayo uyambona uNkulunkulu. Umuntu ophendukayo uyayishiya intando yakhe. Uyayishiya indlela yakhe.